عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة، فمر على جبل يقال له جمدان، فقال: سيروا هذا جمدان، سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. U-Abu Huraira, uNkulunkulu athokoze ngaye, uthi uMprofethi kaNkulunkulu wayehamba endleleni eya eMakkah, waze wadlula entabeni ebizwa ngokuthi iJundan. Wathi: Qhubekani, nansi iJundan, amaMufarridun asedlulile. Babuza ukuthi bangobani amaMufarridun? UMprofethi kaNkulunkulu waphendula wathi: Yilabo abakhumbula uNkulunkulu kakhulu bamadoda nabesifazane.